Okay, girls. Now please repeat after me. Mina MaWengane. Ngiyakwamukela ukuthi ingane yami iyoba ne-stepmother. Njengoba sengahlukana nje no baby daddy, angizukuba nesicefe, angizukumfonela ngaphandle uma kubalekile kuqondene nengane. Angizukumfakela umama omusha isicefe. Isitifiketi sengane yami akusona isitifiketi somshado wami. Nami njengomuntu wesifazane ngisazogana. Ngimfice onezingane. Angisidingi isicefe somama bazi. Ngakho ke mina ngiwuMaWengane kodwa ngiyinunu efayo. Anginaso isicefe. Angimfoneli umuntu onentombi yakhe. Impilo iyaqhubeka. Nobaba wengane ngifisa abe nempilo eqhubekayo. Angizukubanga isicefe ngengane yami. Ngiyavuma ukuthi uma sesihlukene akukho okungihlanganisa naye. Isitifiketi sokuzalwa kwengane akusona isitifiketi somshado wami. Angizukuhlupha abantu besifazane azwana nabo. Mina ngiyinunu efayo. Uma kuphela i-relationship ngiyaphuma empilweni yakhe. Ngizomfonela ngezikhathi ezihloniphekile futhi uma kubalekile kuhlangene nengane. Nami ngisazogana, nami ngisazoqoma. Futhi angiyukufisa uma kungifica ukuba i-stepmother ukuthi ngithole uMaWengane oyinunu engafi. Ngakho ke ngiyafunga ngithi angeke ngibe nesicefe. Angeke ngihluphe ubaba wengane. Ngiyohlale ngikhumbula njalo ukuthi i-birth certificate yengane akusiyo i-marriage certificate yami. Ngiyabonga.